Nawe uyazi ukuthi ayikho inkinga engasolveki. Angithi uyazi ukuthi nginendoda ekuthiwa uhlelo eyangishiya wenza operation yamehlo. Hawu ngiyamazi uhlelo. Yini ndaba kwenzakalani? Ish. Ngiyacela mfethu ungangijaji. Hawu Ndoni, uyazi nje ukuthi sama girls asijajani futhi wonke umuntu unamaphutha. Phela sinohlobo savumelana ukuthi sohlala soba uthiwe emqashweni waswangishiya ngaphela imali yerent. Hawu. And then kwenzakalani ngoba phela ngiyasho ukuthi nakini angisakubona bona. Ngagcina sengenza into engamele ngiyenze. Ngagcina sengitashinganana no-robot. Hawu Ndoni! Ikhehla sidala kanjena pho! Ubaba ka-Anathi! Lo sesigqoke isibomvu esibhala ukuthi Halls! Hayi cha ukhona girl. Angithi uyabona-ke usuyangijaja manje kanti ngangingena choice nami. Hayi cha girl uzokujaja impela. Ubunayo nje enye i-choice. Ubungabuyela ekhaya kini phela baxoshanga. Kahle, wobuze kuyasiza ukubuza uma umuntu. Ngangeke ngivele ngisuke ekhaya ngihambe ngiyoqasha. Kwakunesizathu esangikhiphe ekhaya. Shuthi nasekhaya ikhona iy'nkinga. Wonke umndeni uney'nkinga zakhona Ndoni. Futhi ayikho into edlula ukuthi nihlale phansi nixoxe. Yini le nifilayo ekhaya kini? Yazini, ngathi sengiyahamba-ke manje ngoba ngathi sinokujajana phakathi. Hawu ngiyadlala Thomi. Ukuthi nami ngi-surprised. Manje ubuhlela ukuthi isolution ibe kanjani? Isolution bengingakayitholi. Kodwa-ke ngimithi. Hawu! Yazi kuningi. Kuningi ngempela. Olimuthela ngempela ikhehla. Hayi too much for me. Lapha ngithi ngiphathele ne-surprise-ke cabanga. Hayi mina emhlabeni ayisekho into engijabulisayo. For sure naleyo surprise yakho ngeke ize ingijabulise. Yini lo ngiphathele yona? Hayi, akusenani-ke. Sibuke emva kwakho. Ndoni yona surprise-ke leyo. Seniyoxoxa nangalolu daba kade ungitshela lona. Hawu. And then wala wena. Operation. Hawu. Ndoni sithanda sami. Wena ngempela? Hey mina. Manje wena wala ngaleskhathi. Ubume nini? Ngisanama-surgeon ongahamba nodokotela. Ngicele noLondi ukuthi angisize ngibone. For sure muhle yazi. Ngiyajabula ukubona bengasathembi phela ukuthi uzobuya. Awubengeke ngabuyi fona sithanda sami. Awusho. uLondi uyamenshina something ukuthi khona into ozongitshela yona. Yini lo ozongitshela yona Themba lami? Lento ade show uLondi into yangelinye ilanga. Okwamanje asambe ngikukhombisa ukuthi ade ngisele bengenzani. Awe madoda ngisendlandleni mina. Yokuthola umuntu ongangibaleka. Aya, wenza njani manje? Kade ngimile la mfethu ngicela usheshe. Aya, uqale wathi angiyejabula ujula. Sengiye endaweni yethu. Suthi angiye kwenye indawo futhi ngilindile la. Aya, ngicela usheshe. Yashoba ngila, ayikho sekanjani. Phela uthe ubhista ngaphuma ekhaya. Asenge namanzi amadolweni manje indaba konke ayenzile aya. Akusiyona yonke into ngo-aya. Khona udinga igazi lakaXolo. Udinga igazi lakaXolo? Futhi kanjani manje? Ya phela uyalidinga igazi lakaXolo. Akalitholanga ilanga ngoba ngasheshe manje. Hayibo, usefuna igazi lakaXolo? Ngoba ngatholanga lakho, usefuna elami. Sisi ngicela ungisize into eyodwa ukuthi la uhamba khona ugade ukuthi uhamba kuphi. Ngoba ungixinye elifuna igazi lakho. Azini aya, ngoba libela ushintsho yahamba mina manje ngekhaya. Maya, ngiyahamba manje, mangifuna uzongithola ekhaya. Sanibona. Sacela ukubuza ama-kit khipha emalini. Awu R2. Ish, mina ngineshumi sicela ngidayisela ngalo. Wempilo, ungangijwayele kabi mina uyezwani? Hawu Ndoni. Customer always right.
Bompilo, customer always right. Lekin, hhayi la emaketini impela nami. Hamba mfethu, hamba, imona, hamba. Hamba. Usakhona. Oh hayi, lafe lihle kakhulu. Hawu shame. Ubani, omunye. Hayi, yakho relax. Oh. Hey, ngathi bahlupha kakhulu namhlanje. Awungichazele Ntombi. Ufika kanjani la? Fikaphi nje uzudayisa amakipkip? Wapi mina ngakushiwo right la. Ukuthi into esokuyenzeka, wathi uhamba. Ngagcina sengasakwazi ukukhokhela irent. Ngase-ke ngagcina sengidayisa wona amakipkip. Bangathi ngabaza le nto lento ayishoyo. Cha, hlela ngingabazi. Ukuthi nje nginamahloni ngalento. Ngoba uthi namahlonje. Waqala nina ukudayisa la mgaqo amakipkip. Nginezinsukwana nje ngaqala. Ayo siyangidida manje Ntombi. Mina kade ngahamba and uthe kumina irenti adixaka. Ubuyikhokhela ngani irenti ngoba phela amakipkip uyabeza ukuthi ma wadayisa wena. Akubalulekile lokho hlela. Lezi nyanga edlulile ngekho ngikwazile ukuthi ngiyikhokhele irent. Kodwa manje ngagcina sengasakwazi. Ngakho-ke ngagcina sengidayisa wona la makipkip. Futhi usidlule lapho ubufuna kuphelele namhlanje. Ngcono bana sengibuyile. Uthe wena ungiphenye uphenduka ubhontshisi uyazi ngangikuthanda. Amanje ngisawuthanda-ke. Yazi anginawubhontshisi lapha endlini. Kodwa nginamazambane. Futhi manje sami. Azokufana nathi uthi kwenzani la? Wena mbuzo wangibuza wena mvalo ukuthi wenza into eyenza izona. Hayi semshaya kwamata, ngifishayela nje la. Ushayela nje la. Hayi wethu. Awusho ukuthi uyajabula nje ngishayela ngempama ngempama wena. Uyothi mina uma ngishayela ngempama nje. Futhi uzojabula wena. Uma ujabule uzothi mina siyaxosha. Oh, buzongixosha. Futhi mina nawe sekuphethe ndoda. Usempejani manje? Yazi lokho ufuna into engizithanda. Akuyacaca ukuthi mina nawe sekulayina wodwa. Ukhuluma ngani vele? Uyangidida. Angizocela ube-security lami ukuthi ngishome ubhodi namandla ukuthi ngiqashe. Yazi nathi sengigadle zaphuka. Kuyacaca ukuthi wena awungithandi wena. Akunathi amasipilana nje la uthanda ukuthi sikhuluma ngomsebenzi. Anathi mina ngifuna umsebenzi. Kodwa bengihlisa ngifuna ukuthi ukudle kulo inhliziyo yami. Wazi ukuhlahla khona uzothanda. Ingoba inhliziyo yami ngekhaya kanathi. Futhi ngiyabona ukuthi awuyiboni imizamo yami. Ngiyakwazi mina uthanda ngisalifuna umuntu owangitshela naye ufuna ukudla ngalo isitulo sasekhaya. Wonke umuntu empilweni uma engamtholi maqondana nenhliziyo yakhe vele ziyamnetha imbula zothanda kodwa ngiyakuthembisa mina ntokazi inhliziyo yakho ngizayiphathisa okwekhali zami uma weqala umugqa lo ngizobe ngivumela ukuthi ngumantshingela nenhliziyo yakho kodwa uma ungaflathela ngizobe ngivumela ukuthi ngiphathe kahle inhliziyo yakho. Wa-ex ufike ngamuzwi uhambe edlala ibhola. Hayi wena. Cha ngiyalengwa-ke shame. Awusho Eli, uretha bathi akuthengela bantu ngidlala ibhola. Sawubona nawe ex, ngiyaphila nami. Awusho ukuthini? Hawu, wazangiphoxana. Awusho, awunayo number Jess? Hayibo ex sebeze nenye manje. Ex, ngiyazela mina number Jess. Futhi ngizoyenzani ngihlala lapha no-Jess manje mina. Ngizafuna ungifone, ngathi ngingilisa ekhaya ishile la emhlabeni. Hayi, inkosi impela, o-ex bazalana nabo bukelemu. Ex uqonye ukuthi ngimlehlele ngiqonde ukuthini ngincoma ungalokhu shobele ngale ayikhona ngibambile Eli ayikhona ngehla Eli angifunda ngomsebenzi awusho ex ungizeleni la futhi ke banda nokubanda la akazi ukuthi nami ngiphumeleni sheshe ukhulume yethu
Angibukele le. Into seyimuntu olela. Manje ex nje kubhekale ucacisa ngokuthi ngiyakuzwa ex cha nje lento yenza bekungidelela. Ususale ekhaya ngizogodola la wazi ukuthi ngizeleni. Nginenkinga la. I feel like angitshela nami wathi mina intombazane. Imali ex mase uqonda ukuthi uAmoya yena mfana mase uthole intombazane. Kanjani manje? Akhona umhlobo kanjani? Ukuthi uAmoya yena uthatha mina ex ngicabanga ukuthi lento yakho noAmoya fanele nilungise. Umkhombisa ukuthi wena umfana la yendeni intombazane. Ndike futhi nje ukuthi ukhuluma ngoAmoya nami kodwa futhi ukutshela yona emayelana naye. Mina ngizakwenza kanjani? Awusho ungivule lokho ngisho ngoAmoya. Ngifuna ukutshela ukuthi ayani ulonke basibize sinoAmoya basami ulungisa le ndaba yethu njengoba sikhuluma nje sisi right sinoAmoya. Ngiyajabula ngokuzwa lokho. Awusho ngangani noAmoya. Phela nami esangazi ukuthi sibangane sinoAmoya. Ukuthi nje ngingamuzwa nje kahle. Akazi ngizothi impilo. Kodwa futhi hey angikhazi ukuthi ayangazi nami. Qathatha impilo in the building. Ngiyacabanga ukuthi kumele ngihambe mina ex usale nomngane wakho. Hayi ngeke. Ele ngiyanuka yini kwafika mina wena uhamba. Hayi. Hayi ukuthi lento bese ikhuluma bese siqedile. Hayi. Yini lade nokhuluma no2? Ayogcina wena njalo. Mina bengakubuza isikhathi ukhuluma noAmoya. Sengababona labo bembe lapha phezulu. Nganazi ukuthi bamehlanganiseni bobabili. Yazi ngithatha angihlangana. Hayi. Wena ngiyayibona lezi ngqondo zakho. Utshela ngitshela noAmoya, angitshoni noAmoya. Ukhuluma ngengqondo zami manje phela. Yazi ukuthi ex sengiyahamba manje. Futhi ngalokho ngigoqela ukuthi angihlale senze ihlalela la. Ele ubikela uex uthi usuyahamba indaba senatshola nini? Senatshola ex fana we fake friend yazi we scam ex. Mina ngokuthi azibona ukubonza lento. Hawu bengichaza ngaseqaleni ex zokuba ngikhona or ngihambe. Yebo ngiqhubeka ekithi uzoqhubeka la. Mina ex ngiyahamba manje. Ufana lo indaba ubani umngane wanganazi intombi. Hayi kuyacaca ukuthi mina nginesicwaca la. Mina nginaso isicwaca oshuthi ngiyanuka. Ngiyafika bahamba. I'm happy ukuthi into yakho noAmoya ilungisile. Yabona nje njengoba senizwana khona into engathi ngikhululeke ngaphakathi. Nami sengijabulela khona nje usesazwana. Awusho ube vele yena ukuthi sohlala sonke la. Ngiyacabanga sesendleleni manje ngoba uLondo noBuhle babanje isikole bona basabhala. Okay girl ngiyakuzwa. Yazi ngifunde lapha esitolo futhi ngase kuyancipha kancane. Futhi kuyathenga nje noma into ebandayo. Nesibili lo girl. Uzongimisa ngedwa lana. Indaba ungabizi nombani lapha nakuthenga lento oyifunayo. Hayibo girl wadlala ngami manje. Wathi uyakhohlwa ukuthi wena leader la engabe wena ungibizela umuntu lapha hamba ungithengele. Nalobu leader nje lobo ngiqoshela ngabe uzophela nomnini ngoba kusasa kuyavota and lonto leyo ngenza ngishawa uvalo nje ukuthi ngisaphatha. Hayi kanti khululeka girl wena nje uzophatha. Kanti-ke futhi engibatsheli nabangani bami esikoleni ukuthi vote for Maya. Manje ngibatshele abangani bami to vote for Maya and nami I will vote for Maya. Hayibo le wine iqhamuka isabingeleli iqhamuka usubhizi nje isilokhu isho vote. Yazi mafethu ngisala la esitolo ngiyabona manje. Hawu. Unesho ukuthi sesixolelane nalokho ngoba ngifika la kuyahamba ngazi nokuthi kuyakephi kusho ngathi kuyethengisa isitolo. Vele beshilo ukuthi khona into embi indawo la. Musukubanga idrama Amo. Yase ngixazulula nzima kabi sinolonda. Hayi bobe ngijothi uGersa nenkinga phela mina ngibuyela emba kahle into engahlekisi. Hey kunesiphithiphithi nje namhlanje. Ngomlazi Gesta nje senibone ngathi emlazi. Se-RF la sonikhombisa. Maya ungawubhayizeni umlazi ezwana. Ukumbona usiphame semethe usechaza ukuthi uzogwaza impela. Nami bese ngithenga uzochaza ukuthi ngizogwaza impela. So lokho siphikisana ngomlazi la no-RF nobani nangu ele la ngithengela i-April month phela mayifika la semzini ayikhulumele yedwa. Let's topic. Ngisalephi? Yazi inkinga mina ngizokutshela-ke ile nto leyo idlala. Uyahamba uyayithenga lapho ubuya khona ukuyoyithenga ubuyise uhafu ngisho ukuthi siyacela ngeke sesikwazi ukucela ngoba isincane. Hawu.
Ade sikhuluma ngamabhodi, sesikhuluma nge-implement yami manje. Sorry bafethu, ngabe nginithekelile manje lento le too right. Sekuyabiza ey'tolo manje. Hey bafethu, khona la ngifanele ngiphuthume khona, sengiyahamba manje. Amo, ngiyajabula ukuthi sigxolelene, angihambi ngoba sefike wena yeso. Kodwa ngizolibona, bye bye. Uyabona-ke, ngikutshelile ukuthi lo unenkinga nami, une-problem la. Eyi Maya, ngizwa la ngaphakathi unenkinga lona. Ngeke ukuthi mina ngifike la, uyahamba yena. Usebuyile-ke, akasafuni ukuthi sime ukuthi sikhulume, useyahamba yena. Unenkinga nje lona, hayibo, hayi. Hhayi, kumele ngitshele leyo ndlela lena, ukuthi lo muntu bese siyawucisha, sivele ebhebhetheka kakhulu. Yabo Majid, ade ngibheka le ngane. Angiyitholi. Yabo njengoba kubhala, zona ziyashesha ukuphuma. Ngiyahlupha ufunde primary. Buka nje thina. Ukuthi siqede ukubhala iphepha sibe siphuma. Nina nilinda u-+2 kuba imani niphuma. B. Hhayi +2. U2. Nawe ekuyeka lento yakho yokuzenza ukuthi umdala. Uyingane, ufunde primary. Uphuma u2 nje, akushintshi. Na uzothi uyazenza, uphume primary, ufike high school, ufune grade 8, ugqomo. And washo sisi wama to grade 8, unzima. Awuphase nje uThem 1. Yabo lento yokuhlala ney'ngane iyabheda. Mina fanele ave ngihlala nobhuti, abantu abadala. Caca ukuthi ngimdala. Lento yokuhlala nami. Sengiyakholwa ukuthi umdala ngiseni. Umakho akubizanga. Hawu. Ngafa Nkosi yami. Inqindi, impama, induku emshanelo, unyawo. Nguwena abangisekho la, uma wakho ngathi lezi zezojima ukarati sabancane. Hayi ngeke, ukuthi ngihambe ngempela. Inqindi, impama, unyawo. Ngaze ngafa Nkosi yami. Kodwa ngikhathela. Hawu Ntwana, awungisize mfana. Yabo le ngane leyo kwi-talent show, ngiyidinga ngempela. Kululeka Ntwana, bethini? Bethe abantwana. Hhayi ompilo mani, badlala kancane. Ele, hhayi uRich. Azi Ntwana, ngishiya insogwinya yami lapha robot, ngilandelayo. Sobuye sidle sibo-2. Hhayi ngeke X, wena uyajudana. Kodwa hhayi ngizohamba ukuthi sizodle sibo-2. Hawu Ele, wangidlula manje, sengimnyama ngaleyo ndlela. Ungase ngayithola inkinga, ungase ngayithola inkinga. Hayibo, phela wena besakubona uhlenge ngengane yakho. Bengafuni ukuthiwa kumina engiphazamisayo. Ngiyaxolisa ukuthi izogcine kwenzeke kanje. Mina inkinga yakho awuhlelekile. Izolo uyangibiza, awathi ungibizeleni. Ijika lapho i-topic yakhe ngendlela. Izolo bengididekile ukuthi ngibizeleni, kodwa manje ngiyazi ukuthi ngibizeleni. Hayibo X, wasuseriyasa nje manje ngiyaqala ukubona ukuba serious. Awusho ungibizeleni, uba ushonile? Imizwa wami ishonile, and futhi ngiyacabanga ukuthi wena ushombala emhlabeni. Hayibo X, nasungibiza ngoshem, sesifikeni manje kwashem. Imizwa wami itshena ukuthi wena ushem, and futhi itshena ukuthi wena uzolapha. Hayibo X, ngizokulapha ndlelani mina manje? And futhi angisazi ukuthi ubani wangitshela ukuthi nginamaqhinga. And I'm sure usuphezu kwamaqhinga ngakho-ke manje. Angekho phezu kwamaqhinga, and futhi angazi ngibe serious kanje. X, musilokhu ukekela mfethu. Yazi mina ngishiya i-topic emnandi kabi lapha ku-Amonu aya. And lenza ukutshena yona, ungayithathi ezijoki. Yabo abafana masebesirasa nje sebashintsha nama-topic, suke sebecabanga ngokushela. X, engabe usuyangishela njalo. Angikusheli, phela nje ukuthi ngiyakuthanda futhi Hayi shithi ngiyaphupha. X, wena sathandani futhi no-Amo? siyathandana ngokwegama, kodwa ngezenzo, hayi, asithandani. Yabo kwama-post, masuke bethi abafana nezinja, sebeqinisile. X, usufuna ukubamba abangani manje wena? Awazi ukuthi mina no-Amo sabangani? Ngiyazi, angingitshenile izolo. Ngiyacela mfethu, cela sikhulume ngami nawe manje. X, ayikho into engizoyikhuluma nayo ngimayelana nothando. Mina bekiy'tshela sizokhuluma nje sizwane njengawe noma yaya. Phela. Mina nawe singaba abangani, as girlfriend and boyfriend. Hawu X, Nkosi yami, mina la asisuke sajona. Fanele ukufake la lokhu okungeni la. And futhi mina ngifuna indoda. And futhi ngisafokhathi esikoleni nje bengibhala. So nje, hey. Mina ngiyayibona ukuthi ukuthi angithembi nje kuphela. X, njengoba sengiyaqala nje ngiyakuthemba. Ngaqala njengoba uwu-X wabantwana. Nawe uyezwa lento le. X wabantwana.
Elula phela le. Sangayishintsha ekugcineni. Susu X wabantwana, sifaka u-X wa. Hayibo, bese ushiya phi ku-Amo? Ngoba phela yekho ngazi la ukuthi u-Amo wakho. Wawumbuza lapha ngi-talent show. Owami-ke le X. Into yami no-Amo, umpilo wamaphepha nje. Sangaphesheya lo moya le. Ngiyakuzwa lento oyishoyo, kodwa somnika phi omhle. U-Emihle, bonke nje labo bantu, uyabona ukuthi alimele igama lakho. Ede, ngiyacela ukuthi singifake igama labanye abantu. Kodwa Eli, ngiyakuthanda futhi. Yo mfethu X, ngi-confuse mina manje. Ngi-confuse ngeke. X ngenzekani isilimo? Ngiyafela phakathi kwithogo ngiyakwazi uyithenga. Yazini, ukuhamba mina masinasalimbala la mathogenini. Hayibo. Ele, siyakhetheni. Ngizayithanda. Ubuthi utheni ba-property? Oh, usemdala. Ngixolele. Sawubona. Ngicela ngizogwina. Cela ngithathe 5 minutes ngoba ngisanda ukuyibeka. Yazini ube ngibuya. Ntokozo cela uma lapho konke ngifuna ukukhuluma nawe. Level of ukukhuluma ngoba ngicabanga ukucacisa ngifuna. Ukuthi angivuma ukuthi sithandane nabo kusho ukuthi singakhulumisana. Ela-ke sithi angiphiwanga lento yokuthi ngilo mngani umuntu engithandayo. Ngazi inhliziyo yakho ibuhlungu kodwa ngiyasicela sikhulumisane sihloniphe. Yazini Anathi, ngicela ngidlule kule topic le. Ngoba ngicela nje ukuthi simove on ngoba nje mina angithathi serious ngicela vele siyeke. Ntokozo manje shela ukuthi mina nawe sisakhulumisana. Hayibo, Anathi. Cela ukuthenga. Manje shela ukuthi awubethi imphizi la. Hayibo. Seninemali yokuthipha noyini. Senikwazi ukukholezela ama-customer ngingonakele lutho. Isicelo akusisona sami, esa-robots kuwena, okuwubaba wami. Manje ngine njani-ke mina ntombazane? Ngeke ngithole umthogweni ngokanakho isitolo akusona esakho. Ngithi? Hayi bhuti, cha usukhulume kwanele manje, kodwa ubhizi losisi. Wena sigqokwana. Ngicabanga ukuthi wena no-robot anihlanganise lutho. Ungena kanjani kule ndaba pho? Ufuna ukwazi ungenaphi? Ufuna ukwazi ungenaphi? Lesi isiphalaphala senhliziyo yami. Awu, kwaze kwakusha-ke lokho engikuzwayo. Kodwa ngiyabonga mkhulu yazi, ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi u-robot uzoyijabulela le ndaba zokuza ukuthi la akudayiswa. Kodwa nenza umjolo ongekho emthethweni. Insegwinya ayikakali. Oh, sengiyabona-ke umthetho esisebenza ngawo manje. Futhi ukuze ngithenge, kumele ngiqale ngithethe kuqala. Kumele ngiqale ngikhulume. Lalela, ngizoyilinda yeso. Futhi ngizohlala la phansi. Okunye futhi, angeke ngisayikhokhela. Anishonike, nithini? Anixoxe ngibe ngibhorekela kuye. Ntokozo ngiyabonga ukuthi isikhathi sakho kodwa senzile ulungisa insegwinya. Hayibo, nisenze wrong lethu. Yabona ntokazi into engizoyenza la, khombisa khona ukuthi anginamahloni. Uzokhuluma phansi kwakho lo mfana. Oh, uthe insegwinya ngesikhathi esinganani konje? Ngathi ngeke ngibhorekela, angani noma ngibuka i-generation, noma uzalo, noma yini. Kodwa futhi usale usu-add nesiphuzo sokuthi ngibuka le movie engibukisayo. Anathi, emehlweni akho ubhala uthando. Why vele unganginiki ithuba ngizibonise kuwe? Ngoba uthanda ngisakutheni and ngakutshela izimo. Hawu, kanti angiqala ukubonana nini? Angiqhubeke. Ngathi ngiza kahle yazi. Yazi Anathi nomuntu uyangidina mina. Kodwa ngizama ukwenza la, ngizama ukukhombisa ukuthi mina ngikhathalele. Ngizama ukuprove kahle ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ayithi angibonisa ngithanda Ntokozo, ukuthi nje ngidinga isikhathi. Yazi, ngiyayizwa into iyanuka. And iza kahle yazi. Awucangephe ngathi iyasha futhi. Wena umuntu uzokhona bhuti nokuvele, ulana netsogwinya lapho noma uzobuka i-generation la noma uzalo wenze njani? Bengithi ngizoyithengela insogwinya mina. Kwasho ukuthi nginhlanhla ngayithola sengiyithela kwi-TV. Kodwa-ke iyanuka insogwinya. Ngathi iyashaya ngempela. Ntokozo, sobe esikoleni. Ntokazi, ngiyazi sifuna ngesikhathi esincane mina nawe. Kodwa manje sekuyisikhathi ukuthi iyasha insogwinya. Ntokazi emhlophe. Saza lokho kusala ngiyahamba, ngibhekwela kini. Hayibo, sengivela amacala othandolweni manje. Yebo, ngiyadlinga manje. Ngizomtshela urobot. Yazama ngiyahluleka. Ukuthola ofana nawe. Ngiyacela ngiyakhuleka. Ukuthola ofana nawe.
Yazama ngiyahluleka mina. Hawu hlelo usuyile. Hawu. Ngireport. Uyaphila kodwa ngireport. Angiyaphila ngane ukuthi angisakwazi. Hayi sikhona sidlala khona nje. Odokotela lawo kodwa-ke sibona khona ukuthi inkosi sesigcinile saphinde sabuya. Hawu, kanti odokotela benze njani? Asisathandi thina, uma ungasaboni kanje bafo. Ngabe ngidlala ngabo nkwesama odokotela. Bayazama nje and bayawenza umsebenzi wabo. Ukuthi nje sekulele ngakumina. Imali anginayo. Hawu, wasukhuluma ngemali manje. Awu, imali yani-ke manje le? Imali bakureport imali yama-operation. Ukhumbuleke nabo ukuthi bafunda kanzima ukuthi befunde ukuthi bekwazi ukuthi umuntu ongaboni bemenze ukuthi abone njenami nje. Uyazi ngaze ngakuzwela-ke ndoda. Manje-ke njengoba ukhokha i-donation-ke imali yawo ama-operation la. Le mali le engiyixoxayo imali yokusiza uNdoni. Ngizizwa nje ngifila guilty ngoba ngamshiya nje wasala-ke sokola. Hawu, uNdoni isho ukuthi hle ngane uzwele ezohlelo. Hayi inkinga-ke le. Ayangiphume endaweni zabantu. Hayi, awubambe nayo i-drink ndoda. Usubona ukuthi utholani. Uyabona nje, nangu no-100 rand engikhathele. Ngiyabonga bye. Sultan, sengitholile le ngane ukuthi ihlezi la kuphi. Njalo idlula la, sengiyibonile. Sengitholile mina sonke ilosha. Yabo nje mayingitali izodlula la. Wayaphela njalo ngakho ungakutheni. Ngakhumbula sase-primary from grade 5. Sayisidinga uthe. Wathi khona ingane ezodlula la yangadluli. Usekhulile naye. Koshana into azekhuluma, usekhulile naye. Yabona ngiyayikhipha mina. Ngiyakhohlwa ukuthi mina ngise-high school, mina ngise-primary. Ayilingani leyo nto. Awu ngiyadlala. Awusho phela ngangijwayele ngasikhathini. Ade silindile. Relaxani. Phela ngeke idlule isikhathi esisodwa. Mhlawumbe sisazolinda noma isizoshesha ukudlula. Engayenza nje mina ukuthi ngiyidlele izazi. Yazi bafethu sengithi angakhumbula. Ubhuti uyangibiza. Hayi ngeke. Ngimdala kabi ukuthi ngabukela umuntu esaba intombi phambi kwami. Asambeni baba sambeni. Ngicela kabi nje nini. Ngihambe futhi la. Right indaba kanjani la? Wanesitofu nje kabi la. Kodwa bengidabuka nje angazi ukuthi ngingakamnandi. Ngathi bu-road modern yabo nje. Hayi mina ngiyajabula kodwa uthi abakulimazanga ke. Hawu and then kwafast kanje. Hayi, khulileke isazodlula futhi unamanga lo. Ayifaki enkingeni. Ngimtsheleyo njengani simasimuthi ukukhuluma naye. Wethu, ngiyazama ngiboshiwe. And futhi amungadi. Akhulileka ntanami. Yini ngizomyela. Uyele bakele. Ngithi ngiyakusiza uyabhamba. Hawu ngiyadlala. Sorry. Cela lapha. Hayi, namhlanje ngiyavenja ko. Kanti mina ngihamba ngimvela. Kahle kahle la ngithunyiwe. Sozothanda ukukhuluma nawe. Sorry. Ushintsha manje, ade khona isiZulu manje futhi awusasiza isiZulu khona manje. Hayi. Feel I don't understand you. English please. Hayi, ayingangami-ke. Yona, thawoza, ayanankinga. Agcwala amanzi amadolo. Hamba baba. Kodwa la nje uyamsabhile. Ekusawami. Sengifikile. Ngizwile kuthiwa ungibiza. Uthini? Are you asking my name or what? Wempilo wena. Uyinja mpilo yazo. Ngikhatha lesingisi. Uyinja. Ayisela ubhada boy. Hawe lo sipho kephi? Kade kulindile la sinazo ngikhatha nabafana. Kunjani lihle? Yazi lihle ukukhumbula kanjani? So sweet.
yazi ngicela wenze njani, ngicela ngelanga lamavoti ufike noma mhlawumbe ngizoba nesibindi esiningi makhona yini. Hawu buhle, ngiya-understand ukuthi ingxenye yakufuna, yenzeni njani, ngiyenza sure ukuthi uhlale seduze kwami, and futhi akulula ukuthi akuthole ngoba phela kuba khona abantu abaningi lapha. Wena understand ukuthi uyakukhumbula, yini ngabona umkhumbuli imaya kabuhle. Ngokuthi angikhumbula-ke, ngicela wenze kanjena-ke. Next week ngelanga lamavoti elifike. Uyenza noma yabo nje indaba yale bhola la ex engasile ethi ngizolibeka la elangeni lithi ukufuthela kancane. Asigijime sibone zofika kuqala lapha. Hayi. Ipol. Hayi lahlela komuntu ipol. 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 Kwenza ifaniso nje udala ibhola. Kodwa hayi asinani, ngiyeza uma amosha, agcwale ngeghost. Ngiyele. Nimpilo indaba manje siphendule baba sigonke kwenzalani sini? Ngifuna ugcwale na ukuthi senginjaye egame. Ngiyakuhlula ama-amosha. Umuka la. Ngusompilosha, ngiyibhusti, ngiyahlula-ke manje. Sengingenile egamini. Wazwa nonyawo oluhle-ke yazi. Athi uyazi sekuza lo muntu lo, sengizomsurprise ngalo ngebhola. Hawu, ngithi soliphusha-ke, phela u-50 rand omuhle kabi lo. Hayi mpilo mfethu, khululeka. Sisazophusha. Namafoni la sikakaphusha, so wena relax, akuzibabazi wethu letha ibhola. Hayi, uthi ngishaye shortcut. Hawu ex-la amunjani kodwa? Angi-right mama, ngezwa kuwena. Angezwa ex, ngiyaxola ukuthi ube ngi-acta different. Ngi-acta ngazi ukuthi ngi-boyfriend yakho, ngi-girlfriend yami, yabona. Yini sikulutshwa khona? Hawu siyangilahla-ke manje mpela. Na ukuthi sengiyabona ukuthi bengiyibhede kuleli thando lethu, nokuthi sengiyabona ukuthi uyangithanda, so nami kumele ngikuthande back. Ngiyakuzwa mama. Awusho manje phela lami ngithathe. Hawu elakho yazi nabantu engibafice lapha benidlala ngathi nje awushanga basha sevela phela lebhola. Hawu wangisiza. Ngisilahlekile. Ake baba singakuzwa manje ukuthi into siyalungisa siqala maphansi kwenzakalani? Khona ngiyawuthanda umqondo wakho. Asiqala maphansi. Ngiyakuthanda uma. Sengihlezi nje nokukhona kwena. Kwenze njani? Enjani? Ngicela ngisira siyathi ngikhathisa i-order ngahambela ndaye manje. Uthe 5 minutes awakapheli. Kombe yakoloza wena. Uyakoloza manje? Hayi. Aya, sibe ngikutshela inkinga indala ngalo le ndaba. Ha, ngizoshoka na. Bangibizela mfethu. Yazi lengelele yona into ezongena ngayo lephendlini. Yonke iqala nje izongena ngayo. Liyashisa ilanga. Angel, hamba uthela iphumentsha 2 awakho. No, it's okay. As you get to my uncle and about to be in a gay looking about kanje. How? Ubaleke izalaza. Oka manje ke ngicela igama lakhe ngizobe ngikutshela ngoba I think leli thande ngalo lizongifaka enkingeni. Hayi bo uyagijima bo. Usufuna ukuthola le taxi driver noma le Uber driver. Hayi girl, athi wena sokujimayo. Mina ngizokudedela, angifuni taxi driver, angifuni Uber driver. Ngitshela ukuze ngalokho ngihlambuzisa. Nami ngiyabona ukuthi ngigijimele phambili. Ngiyake.
wakwathanda umuntu umcabange uthi uvule ibhuku ubone yena. Hayibo, utheni kanjani? Usho kahle, uthando lolu. Yabona uthando maselukuficile, seselukuficile. Ngisho abazali bengakubona, ngeke kushintshe lutho. Eyi, wayibeka kahle ngayizwa. Awusho, nangasempilo nje uphuma emathazweni kuyangeni ngisho ungene. Ngithi njani? Njalo sengishilo, uma sesungenile emathazweni ngisengikholile ukuthi uphume. But engakwenza ukuthi usuke la uhambe emakhaya, ngingengithembi ukumelana nalowo. Hayi, sewubhekela uthando phela wena. Awusho nawe ukuthi mina nawe siyafana Sijoli, uthatha zonke lezi zinto. Hayi, ingoba ngibuka i-TV kakhulu, ngiyacabanga ukuthi mina khona ngithonele. Yenza impilo eseyidlayimaka, awusho kuphi vele ubuhle? Hawu, uyasho nje egruphini lethalathatha ukuthi usala njento ey'ngcono. Ave nje umuntu semncane njengenyawo, ngabe mina nje ngisekhaya ngiyayifundela, ngikhohlwa bafana. Ya, sekunjani, awusale ngisole ukuleli kwi-live video yakhe. Phela namhlanje usuku lakhe le-competition ukuthi hayi. Hayibo, sengenze ukuthi ami. Hayibo. Hayibo. Ngisifuna nje. Ngeke, ngicashela hlahla. Ngaphuma. Wempilo wena, wempilo! Ngiyawazi lo msuzo lo. Wempilo wena! Wempilo, dilika mthini, dilika la kuzakela, dilika! Ngifuna ungitshele kahle, dilika nje, dilika! Dilika! Hawu. Ngitshele kahle. Woza la. Angitshela kahle impilo uthathe ibhebhelo enginike lona. Hawu, shay heist. Ngimtshontshile. Kanti ungihubhela lokho. Impilo wena, ngizokubuza kokugcina Mpilo. Uthathe ibhebhelo enginike lona. Ngimtshotshele lapha ngaka X. Hayibo. Ngishiye ibhila bhola ngiyalazi. Ela X. Ka. Ayishayi flop. Iflop ngempela Mpilo, iflop ngempela. Wena uyatipiza, ngiyalingisa uyatipiza. Ubona injabulo yami kahle kahle. Angiyimi injabulo yakho. Bengifuna ngibone nje ukuthi sengiready for igame. Ngiyayithanda indlela oyenza ngayo social lami. Lala lana-ke. Yabona lamafoni lawo uthi uhamba waphusha. Leyokuqala funa siphushe u-500 ngoba i-iPhone. Leyesibili noma ngaba u-200. Mpilo. Yazi letha ngiphushele, letha. La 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 la. Pucho. Yabona ngicula kamnandi kanjani? Juba mfana, ini ngicula skipha. Uphuzo uthanda. Yazi ukuthi khona uzothanda la ngabe sicula kamnandi kanjani? Awuze msha. Asicule phela uzama ibhesi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh, kusa. Wahithi kangaka namhlanje ulalela isaphe right. Ufuna ngitshela ukuthi kusasa lekusayo. Awazi ukuthi mina ngizobe ngirana irishment yonke. Like okay, run ijuzu uyangithola. Yansengikhohlwa ngempela. Uzami indaba ngikhumbuza ukuthi kusasa vote for Pucho. Yeah, vele kusasaphethe yabo. Aw. Usuqhamuka nentana yami. Thwasa la. Yazi ngiphathela amavoti vele bengishaya ngawo vele ne. Ya, khoza yami. Kade ngibatshela nasefuna ukuthi bevote. Awu mfana wami. Yini manje ngawo? Wafika la ngagezile sithini? Hayi mfana no. Thwasa la ngizokuthenga kanjani masuthuna la ibe? Enhlakazini bayogeza yabo. Impela ngiyakusiza ngiyakuhelpa sa. Hamba splasha. Yabo. Iphesheni flop yangithola. Beka mina ngiclean kanjani mfana? Ufuna ufane nami ne? Click house splasha sana. Ngithevaya sana.
Futhi ngiyaxolisa ukubaletha kodwa nakho ngilethele i-customer. Sanibonani bafethu. Yazi la bafethu ngoba nakho ngizofuna usizo lweni. Bafethu nginomunye umjida bafethu omhlupha blind bafethu. Manje ngifuna ningizele yini. Uzothiwa mlungiswa abantu yini wena la? Bafethu. Ngiyanicela bafethu ngicela ngisiza. Yazi umuntu bethi suka le emakhaya bafethu uzosuka lena nami lana. Manje ngakusuke. Abone nje. Mina ngiphethe la. Angabe nginceda ntwana yami. Wena Juba mfana. Yabo lento ekhulumayo. Baso kushelela impama mfana. Endizokuqoma ne. Ehle. Wena unemali nje. Ufuna ukusiza nje. Abafethu mina 500. Mina nje manje ngishayela yini. Ngizomnikeza yonke le mali. La. Aye. Siyakhuluma manje. Sultan. Juba. Aniva nomsizi. Ngathi ngathi sengayisolani into bengisho izolo. Vele kuwenzani X? Lezo nto loyishilo ngiyiphuphile ngalala ngaphinde futhi ngiyayicabanga. Azi nami eliyangazi ukuthi ngididekile nje. Manje noma udidekela la kumina. Udidekela kwemizwa yami. Hayi uthi ngididekela kwemizwa yakho. Ukuthi amuse le nto bengifuna beyona. Hayibo kuyandala. Manje uma amamangala lento leyo ufuna ukuthi wena beyona. Hamba udlala ngayo yonke imizwa wonke labantazana la. Ulokhu watshela ukuthi abathanda. Wena akusona sengiyakubona wena. Ihlelo mfana uyilona wena. Igama elithi abantwana igama njengangibiza ngalo. Awusho ukuthi nginento embeyiningi. Futhi usho kahle. Ngaba igama lelithi esabantwana. Nangeke nje lokuqamela nginganayo reason. Yazi mfethu uyangichima ngiyanyisa singazi lihle lisuku ngiyanyisa khona. Nami ube benguwe. Ngizodinga ngale nje odinga ngayo. Ngiyaxolisa Ele. Cool down. Nete lethi sizojoke. Awusho sebe right ama. Sesi right no amo. Futhi ngiyabonga ukuthi angixolele. Hayi kuhle ukuthi right no amo. Mase si right. Yazi ngibeka nje into le. Welcome amola ritual farm. Azi ngifuna wenze something special. Nimculele ngoma le ethi asambe baby asambe. Uqhubeka manje uyaphetha. Lento le ifanele yenze kanje. Ethi ayikhethe isikhombisa. Asambe baby asambe. Angibuya ukufuna kanje. Asambe baby asambe. Ayikho bheka lenza nje lento le. Yanto efanele yenze lento le. Uzochaza amuwaye kubheka la. Yabona-ke manje Ntokozo. Ngeke singabambezelanga. Yabo ukuthi nginabantu la. Le ndaba ngifuna izwe abantu abaningi. Sinyuke siphezulu. Lalela mfana wami. Ibhasi ifika kanje la mina. Sengilinde ibhasi la. Ngeke ngikwazi ukuyona. Lalela. Singalokhu siyiphinda kaningi. Sayanyuka mina nawe. Sinenge baba. Hayi umuntu ungashiyi. Ungalinge nje. Ucawa uphathele baba.
Ya, cathi uzophelelaphi? Suka le emakhaya, ufuna uzosiphatha la. Kuhamba kanjani? Ngifuna u-Anathi mayifika, akuboni mayelana edolini. Yena u-Anathi uzamnika umtshalo. Hawe ma, somtshela Anathi, kodwa Jesu. Fusak! 500 done. That's why my chance. Hey, ngithe asambe man. 17 lo. Next time, ungahamba ufuna intombi zabantu. Anathi, babusha ngalo ntokozo. Abashaba, umshabi. Abamshaya untokozo, ushaya amajensi ngale, phuthume sambeni. Hayi ma ngiyabuka ngicela ngaphelala. Hayi ma ngicela ngaphelala. Sawubona sis, bengizolanda i-order yami ngi-order online. Yebo sisangithola lo order emathopini awu-3. Yebo sisi mina besacela ungafaki into eyibabayo, ngicela uqinisa kakhulu kwi-mayonnaise. Yebo sisi ngizoyenza nje kade kunesikhathi esincane. Sorry sis, ngiyaxolisa ukuphaphela. Ubusuzile ngale mfana lokuthoba umshayeli? Hhayi umabokoboko shame ukuthi angilazi igama lakhe. Hawu, nawe ubonile umshana imzwi. Hhayi nami ngize ngonosiphele sezowavula negroup yaku-WhatsApp esimgosi wase-RF. Hawu kanti uNosipho unjani? Yazi lo muntu okhuluma ngaye ngiyamazi. Hayi ngiyaxolisa ngomlomo okhuluma kakhulu. Hayi bo uyamazi indoda yakho noma ubhuti wakho? Hayi ngiyamazi nje ilunga lomphakathi elihloniphekile. Anathi, lapho ukhuluma nawe. Hayi bo bhuti uyaphila kodwa ulale kahle bayaphila ekhaya? Hawu ngiyaxolisa. Yazi uthi lo muntu mfethu ngidriver crazy. Alright kodwa? Ngi-right, yazi ngiyabazi ubuso bakho. Ukhona yini kwi-group yaNosipho leyo mkhosi? Ngikhona. Mina oqala waba khona elokhu egroupini. Bamshaya intokozo. Ayifosha inhliziyo yakho igxumagxuma kweseleselemncane. Anathi mfethu angijabulile. Yazi mangase kuthi ugaba la esifubeni sami uvula inhliziyo yami ungawabona ama-painful akumina ngaphakathi. Akuthi ngoba nakho mhlawumbe ngoba nakho ngimile mhlawumbe ngoba ngiyajabula ngijabule. Nginama-painful ngaphakathi kumina. Ngathi wakhuluma umsheshisa ngiyambona usisi ulinde emathokini yakhe. Hhayi khululeka-ke sisi, nami ngijahile ngifuna ukumuza ukuthi uthini. Hawu yini manje sisi? Usofuna ukuza indaba? Anathi umnyama ensogwini yakhe ahambe la. Indaba zithini? Hhayi kahle-ke wena, umuntu okugcina wangitshela ngokuthanda iy'ndaba. We-Anathi ngikutshele-ke lokhu, umuntu okuqala egrouphini okhuluma iy'ndaba. Hawu, uthini-ke? Kasho kafana naye. Hhayi, ngcono ngoba ukhona. Hhayi khulumele yena. Mina ngifuna ukube sengathi ngithanda iy'ndaba kanti ngiyintombazane emsulwa. Anathi iyodwa mina into engize ngayo. Ngize ngale nto lesi asikhulume ngayo. Hhayi, ngathi ngingangami-ke le. Cunga ngenza amathogweni yami. Yazini, cunga kusasa ungifudumezela wona ngoba ngathi seyabanda. 0 xa ufudumezela amathokini yawu-3. Awukhuluma isikole ufuna ukuthini? Sisi amathogweni, sacela usidedele kancane. Sifuna ukukhuluma, sifuna ukuba private. Khuleka nasi ungadlala isikole. Awukhulume wena ufuna ukuthini? Uma sikhuluma namaphunga nje, yazi ngizobe ngikubona. Yazi angilazi igama lakho, kuba igama lakho yazi ngizwile ukuthi ukhuluma noNosipho. uNosipho umngani wami. Hhayi-ke, mina igama lami nguMveli. Yabona-ke madoda, namhlanje usuku lwami olukhulu. And angifuni ukuthi ningabi bikho. Ngifuna nibone phela ukuthi who is the new leader yala.
Yazini, le ayixoxisi. Ngibona bengeke ngoba ngiyazi. Zobe kuwena new lead. Afethu ngithi ngingakhuluma nisheshise ngoba khona la ngiyakhona. Wena Zothane usunakho lento yakho ukuthi ubone ngathi ungiphethe. Ngiyangicasula ngifuni ngiyangizwa. Bengingasho yona. Why uze ngamatshe? Zothane. Ndiyazi ukuthini. Kunala kusamele ngiqale khona. Nina ningilandele ne? Ngeziphuzo yami ithi ngahlilandeli. Phoza yami siyami. No, baba. Ungatatazeli yaso nawe uyasala. Hayi namhlanje. Ungawari yaso. Ngisekugezela boy. Be right. Zothane, mina ngizoba ubhuti, wena uzoba ulo. Ozayo. Ngizwile phoza yami ithi sesalana. Phoza yami siyakephi. Hayi namhlanje baba. Uzoqinisa egezini. Yebo ufa. Uyeke nawe ukuphapha yaso. Yazi ibhuti lempilo esengiyiphila kusiyona impilo. Sometimes ngiyaphuma, sometimes angiphumi. Khululeka sisi, yonke into inesikhathi sayo. Kodwa kusayisikhathi sokuthi wena uhlale ekhaya. Kuyoze kube yinini kanti ibhuti? Mina ngisanamaphupho ekumele ngiwafeze. Angikwazi ukulibele ngihlale ekhaya. Sisi, ngake ngasho ukuthi wena nenkani. Kanti yini bethi nzima ukuthi ungilalele? Mina bhuti ngeke ngilibe ngihlale ekhaya ngathi ngu-cheese girl. Mina ngubuhleka amayadi. Kusamele ngihambe ngiyolela umayadi. Bangaze bamthathe. Sisi, sengikhathele mina amandla lokuncikana nawe. Yazini, yenza ukubonayo ngoba phela wena ufuna ungilalela. Ngiyayibona le ngqondo zakho zokuduba. Ufuna ngibe ngincane. Vele ngizoyenza lento engifuna ukuyenza. Sisi, ungitshela, uthando lonke lolu lukwenza ukuthi uvaleke amehlo kanje, uzongena enkingeni. Bhuti, sengamele kufafaye. Mina kumele ngiyoshada manje ngikhathele ukuphilisa ongxenye ngamapayipi. Phela buhle, ubulima omngaka kuthatha apha mina ngithi uhlaniphile. Sengizilimayo manje. Tshela umngane wakho ukuthi angangifaki enkingeni zakho naye. Oh, sekuyinkinga zami nonxenye manje. Okay, hamba sisi. Mekwahamba nami ngiyaphuma empilweni yakho. Noma ungangisongela, anginendaba. Ngiyahamba. Noma ungxenye angangibulala. Vele ngizoze ngizohlala nawe ezulwini. Yazini buhle, I give up. Hamba vele into yaziyo leyo. Namhlanje senza umuka ukuthi wena uphathe la. Ngenye ngizela kuwena ngoba ngikuthemba. And ngiyabona le RF bayamthanda Maya. Khuleka, uze kukhokhovu la ngempela. Kanti kule muka uzothatha 3 hours. Hayi. Thatha 3 hours kanjani manje? Amavoti azoqala khona manje. Lo-3 hours okhuluma ngawo hayi, ngiphumelani nawo. Kuzokwenzakala ngendlela yami. Noma, zohamba. Ngingifaka esiqhumeni. Yabona ukuba ngikuthemba, ngaba ngivumelana lento eshoyo. Kodwa ngoba ngikuthemba, ngizovumelana nawe. Manje awusho ukuthi siqumo sikephi? Isiqhumo sibe sehlathini lentamba. Hayi, nanye. Uyakwazi ukuthi ehlathini lentambo kude kanjani? Akona lo-3 hours okhuluma ngawo lo. Khumbula phela, angimini ngifuna ukuphatha uwena. Ungafuni? Hamba. Yazini, angifuni lokho sikhuluma nje kanje. Ngiyabona isikhathi siyavaya manje. Inhlaka yazini asivaya okungcono. Fast. Uzosho lamagama, uzowasho. Ukuthi bahambe nawe, ehlathini lentamba. Cela ukuthi nihambe nami, njengoba ngehlathini lentambo. Bacela, ukuthi bekugade, kuzo zonke indlela ozoyihamba. Cela ukuthi ningigade, kuzo zonke indlela engizoyihamba. Ngiyacela noma ephethe abe namandla amaningi. Faka ikhanda lakho la. Batshela ukuthi ucela ukuphatha i-RF. Ngifuna ukuphatha eRichmond. RF yonke. Ntokozo bengivumela ngene ngikhulume nawe. Angathi angifuni ukukhuluma nawe, ngoba nje uwe. Hawu, ngishayisha ngawe, ungahlala nami ama-Jones.
Sewazela manje mshaya amajensi mina. Hayi mntakazi uyashada nje ngoba sikhuluma nje khona igroup evulile ka-WhatsApp. Hawu, abantu balo wabona abangathathe sodwa lapho sikhona. Ama ngosipho ngeke ngitshentshe ama-gents. Manje ngeke lokho ngikhathala inyanga. Bengasiboni isidingo sokuthi uzongena le ndlini ngoba ngitshela wena ukuthi uyatrend. Asho ngeke. Ngisho ngibona esibhedlela. Ngibuye izolo ntambama. Awusho usudleni. Manje bengakazi futhi. Phakathi bakushaya nomlomo yini? Wena amazada abafundisa ngikhuluma lapha kini. Ngabe ngikhuluma nje ngomlomo amlimele. Phakathi bakushaya kiphi? Into abazi ukubile ngekhaya ngikhathi mama sengithengela amahead. Anathi ngathi nendaba nami. Musukushaya ngathi nendaba nami. Ngiyaphinda futhi uthi ngivuma sithanda nawe usithanda ndaba nawe. Lokho akusenani. Sengithi ukuthi ngidlulame nje ngibheka le emakhaya. Into ngoba indaba enhle sithanda ukungiphula umoya. Hawu, kanti kuyazwela nakuwena. Ngithi awuzweli mina. Sokhuluma sengibuyela nje imali yamahead. So, ukhuluma nawe. Hawu Phutazolo, ngoba ufuna ukukhuluma nami sasezike isingisi? Awusinganceka. Ngeke ngihlule vele but because. Okay, it's fine. How can I help you? How ungiphinde kwambutheni? Okay. How can I help you? Akhuleka, into elula le, lale kahle ekhaya. Angisho njalo, ngithi ngingakusiza ngani? Yazi ungangisiza ngani? Ngokuthi ungephi igama lakho. My name is Mvelo, and what is your name? Imanga. Bengingakakubuzi isibongo. Igama lakho uMayimvelo. Isibongo sakho. What is your name? Hayi cha lideke bo. Hayi, ngcono vele siqine kumagebe. Khuluma-ke ufuna ukuthini? Usufike ekhaya ke. Igama lami uzothanda. Okwazi lakho. Mina igama lami nguMvelo. Iyona-ke lento engisho ngesingisi. Ngiyavuma. Isingisi amsazi. Kodwa ivoice yakho i-cute. Ngiyabonga. Awusho ukhiza uqonda ukuthini ngesiZulu? Hawu, ngisho ingane ka-grade R. Eyayazi wena ukuthi u-cute umuhle. Kungcono-ke kodwa ngoba khona okwazi isiNgisini. Awusho ngakusiza ngani Zothana? Ngeke nganje ngeyimi. Kodwa cela siye kwi-date. Hayibo, Zothana. Asayiphumelani manje. Hayibo, ngoba phela mina nawe siyafunda. Awusho uzothatha imali yongisa kwi-date? Yazi ngikucabanga ngangake le. Kodwa yazi khululeka. Indoda ihlezi nama-plans. Hayi khululeka-ke. Yabo le mali onayo. Surprise ngayo emakha, I'm sure uzojabula. Hawu, sekusele kancane. Ngiyalunga. Yazi mfethu Maya indlela focus ngayo lapha mfethu uyambona ukuthi uzongena kwi-EFF uzoba nje lezi zinto zama-EFF. Yazini mina ngicabangayo. Cabanga ukuthi sekuyena Maya mhlawumbe ikhona into azositshela wona ngayo lento yamavoti. Yazini ngathi khona isithunzi la eva wami. Ungibukela uThuba. Umhlengi. Hello ladies. Njani? Guys yazini uhlelo uyangidinga yabo. Wathi yabo ngiphuthume fast. Yeah, shapine. Yazi ayikho umuntu angidelela njengawe. Phathi into wazi kahle ukuthi ngiyayithanda. Hey, indaba ungena nje nakho lo? Okusho khona ukuthi angikazi ngakukhohle gugu lami. Hayi Mhlengi, igugu lakho kade lafa mhlazana ukushiya. Ngiyacela ukuthi ngakushiya gugu lami. Kodwa ngesizathu. Kuyokusiza bhuti isizathu sakho siqine. Awusho ufuna ukuthini? Into edala ukuthi ngihambe ukuthi ungaphelelwa umsebenzi. And engekho into azongidla ngayo. So kwase ngiphoqa ukuthi ngihambe. Mhlengi, angikhumbuli nalolodwa ilanga kuyinto eyiqiniso. Awusho uthanda ukuthembe kanjani? Yazi akukho ukuthi ungithemba. Athi kulokho
kuzomele ngithembe ngoba into engishoyo iyiqiniso. Yazi nobuhlungu ukuthi impilo yaqhubeka and awunayisho ukuthi yami akaqhubekile. Yazi nami benganinteka ukuthi impilo yakho izomenxa yami. Kodwa-ke asekudlula imfivilithi yakho. Awusekho ngisho romantic cousin, sengithola umuntu engitshela naye. Ngiyabonga yini. Namhlanje kuthulakele nje. Hayibo. Suthani, nangimayaya. Hamba uzama, mhlawumbe kusangalunga nje. Hamba futhi uzama. Abhedike lapha. Sawubona Maya. Uzothanda sokukhuluma nawe. Yewena, ngizwile ngathi angikwazi ukukhuluma. Ngangiyanyisile. Kwahleke nje wena. Qala kuhlala engane ekhuluma English. Wazocela mina ukuthi ayikumisele yona. Yewena, ula. Awuboni isikhona umaya la? Hayi khulekani, qhubekani. Nami ngibhizi vele la efonini. Hayi ngiyakupranka ntwana. Bengiyidlalela. Usaselapha isingisi. Maya, ufuna ukukhuluma nawe Uzothanda. Yewena, saqhubeka nale ntombi yakhe esingisi. Angisitshela isikhona umaya la. Hayi kwahle phela nangithethisa. Vele sakuhlula nje isingisi kuleya ngane. Hawe impilo samhlula isingisi. Kanti ufuna ukugriba wena uhlule isingisi. Lo samhlula isingisi. Wabheda nje bambuza ukuthi what is your name? Wabheda sukela lapho wazoyophela kubheda nje. Wayibhedela nje. Wazwangidina ntomdala. Wazwangidina ntomdala. Kodwa yazini uyahamba umaya. Hawu ngiyahamba. Kanjani manje waphela ngithini nifice mina la? Qhubekani nini kwenzani? Nami ngibhizi la efonini. Hawu ntwana, ngisakhuluma ngayo nje lengane isingisi. Gcine kuhambe kanjani? Kulungile kodwa? Hayi bofethu, khuzeka. Ngizolungisa izinto zami la maya. Hawu right la ukhona. Yazi ucela kufundiseni mina isingisi. What is your name? Kuba igama lakho. Ngiyajabula mase kunje sengifundisa nezingisi manje kuba ngathi mina isingisi angisazi. Hawu amo, unjani? Indaba amaweda la khona imithi engingayazi mina. Hawu ayikho imithi ngekhona ukuthi ngilindele ibabazi lami nje. Hawu, la lihle kakhulu. Uyayithekela? Hayi ukuthi khona into engiyigwemayo nje. That's why ngiyicheckela. Awusho-ke wena uyaphika uyobona ba. Angilolile iy'nyawo nje ngizama ukucabanga kahle. Angithi ngo-3 izobe kuyilento yamavoti. Hayi bo yazi ukustressa ngempela lento lapho ekusuyipholele nje azisana nomnethwa ngendlela enza ngayo. Ungaphiki nentwana nasekuqaleni yenza kanje. Ngesikhathi uzokhethe mina u-ex-umbu. Hawu kanti nina no-3 nanominethwa. Najuwe futhi naphatha nonke kanjani manje? Hhayi kavele kwaqaziswa nje saphatha so-3 and manje siya nge-stress salenda ngoba sekuzophatha oyedwa and futhi nobhuti uphakathi kuleyo nto. Hayi ngiyakuzwa, hayi good luck. Futhi mina ngazi ngizovotela ba ngoba nobheka uphakathi. Ucabanga uba loyo. Ex next time boyishintshe voice uthi ngicabanga uba loyo. Yes. Umntwana kuhamba kanjani? Correct. Athi nginishiye niqhube indlalo la vidavi beni. Exa amo oza la. Ngisana ukuthi uhlezi uclean. Ngicole kanjani? Phela mina ngiyintombi engithandayo nami engiyithandayo. Azamuhle amo. Hawu yazi usufika nje bese no ayabe sikhuluma amavoti. Yini ndaba relax kangaka? Mina lento yamavoti angisayinaki. Sengenzela umayaya nje ngoba intwana yami. Hayi khona umkhonzile kumngane wakho bo. Awusho-ke mina ngizongenzelani ngoba umayaya umenzelile amafavor amavoti. Amo kanjani kuba wena wathi wenza izinto mina ngenzi lutho. Hayi alright ngiyakuzwa manje awusho ulale kanjani uzobe. Azizoyolale kamnene. Cabanga kuphuphile sihamba lapho olwayo. Manje awusho besigqokeni chaza phela bekwenzakalani nje. Masigqoke u-red and white. Cabanga nenye ingoma eyiculeyo.
Awuculeke ngesi. Ithi azame baby azame. Bona ukuthi umuhle kanje. Azame baby azame. Bona ukuthi umuhle kanje. Hayi. Zambe baby azame. Dlula wonke la mantombazane. Hayi Jona Maya ufuna ukuhlala nami. Awuyajika manje lento yangami. Yazi asenze kanje ngoba ngikuthanda le situation ekuyona. Wazamuhle. Hazini manje usuyangibhuqa. Ayingislim. Wayivele ngenze lento engiyenzile. Awusona slim. Buhle cela ungibuke. Ngiyakuthanda yazi. Izona zonke izinto ezenza ukuthi ngikukhumbule lezo. If ngisenkingeni uyakwazi ungenza ngibe right. Hawu mamazi, yazi lamazi akhe angenza ngizizwe ukuthi I'm your man. Sisakhulume my man. Awushock, shatanini vele. Kombe thathe sishatanini vele. Yabona-ke, sesiyaqala futhi siyaxabana. Angithi wena nje wathi angiyekele zonke izinto kuwena uzoyihlela. Hawu bengidlala hawu. Soshada ngo-October masuphela. Oh, mina ngazi uJune, wena wazi u-October. Awushock, shada nobani ngo-October? Oh, man. Soshada ngoJune. Usho muphi kuJune? Ngoba phela sibona uJune noma ushwane stay. Ish, manje buhle ngiqine lento amavoti. And namhlanje ngo-3 iwona amavoti. Hawu, ubungasho ngani pho? Azi mina bese ngicabanga izinto ey'bhedayo. Asambe kuphelezele seyikona amavoti. Ntoni, ngiyajabula ukuthi uzile la. Awusho-ke, hamba kanjani ngendaba yengane? Hawu Elif, ingane yana ngithi uyabona nje ukuthi akukhona ukuthi la isisu siflethe. Hayibo Ntoni, usholo ukuthi ngisilima leyo ndlela ethi angiboni ukuthi ukhwethe isisu. Awusho, kwenzakalani ngengane? Hawu, kanti kumele ngize ngithini? Ngisuthi, ngiqeda kuhle. Uhleli ungiphethe kahle phela usebuyile. Hayibo, uhleli usebuyile? Pho yaba yingane ngaphela kuyavela ukuthi akuyona iyahleka. Oh, umosha i-airtime yakho. Wangifonela wathi angize la ukuzongibuza Nkosi yami ingezisi ezingakufuni ezingahlangene sisi ngicela uphume endabeni zami ezama kube zami yazwa nami. Hayi ngamatshe walwa manje angithi mina wakho isikhathi uqulekile mase uyangifihla ethi kwenzakalani. Hawu Nkosi yami manje sengizofela ukuthi wangisiza wakhohlwa ukungiyeka uma kuwukuthi vele wawungisize sizofuna indaba zami. Yazi i-attitude ongizela nayo angiyazi mina futhi uma ufuna usizo la ele uhlala wazi ukuthi alukho. Yazi vele nami angikaze ngikucela kwasekuqaleni ukuthi ungisize. So angiboni ukuthi ngisazokudinga usizo lakho. Hey, ngaze ufunga ukuthi nguma wakho. Wengane, uma wakho le endlini uma wami. Hayi lokho bhizi lokho ubusila wami la. Hey. Sanibonani, igama lami nguMvelo. Namhlanje sovotela umuntu omusha ozosiphatha la e-RF. Manje awusho-ke njengoba kuenzi ngeke ngekho lutho ngekho mafoni sontshontshani vele. Ngoba ku-relax impela mfethu, ungatshontshi. Buka la uzophatha uba. Okay guys, abantu abawu-3 bazovotela. Soqala u-X, kuze uMayaya, bese kuba noBhuju. Oh, uBhuju akakofika. Bhuju uyathanda ukubuka. Ungasho nje uthi ukephi? Mina ngibona sesevota ngoba abanye bethu sibhizi, sitele sivaliwe. Angisho nokulinda. Ujava washo athi linda. Nale good idea. Abanye bethu sibhizi siney'nhlelo ey'ningi ngabe kumele sizenze. Ya kusheshe bafethu kumele ephathe phela udala. Hey, sesashayeke. Angel, nakwezinye iy'ndawo phela nawe. Yazini guys, asivele siqaleni isivota. Okay-ke manje. Sungaqala-ke umcimbi. Hayi ngeke guys, asishesheni isivoteni. Umuntu usevela aminciswe nje budedengu. Okay guys, abahamba no-X caba baphakamise izandla. Ngathi siyabona ukuthi abahamba no-X bawu-4, sicela kuphakamise abahamba noBhuju. Oh 1 2. Oh wena, uzenza special ngami. Uzohlangana ntambama ne. Yabo Bhuju, ngicela unginikezena lo. Hayi ngiyabona ngathi kuyabhamba. Okay guys, umuntu ozithola la uMayaya.
Okay guys, ngizoqala ngokubonga. Maya sengikhathele manje lokudlala nama-games la. Ngenze njani? Ngicule or uzonginika lesikhundla lesibele ngiphathe once. Butho, yini ngawe? Inhloso yakho ufuna ungibona ngijabule? Lalela sisi. Angilwe nawe mina. Uyazi ukuthi ngifunana ngithi ukwaKesari akubuye kuKesari. Okay, it's fine. Guys, ngiyaxolisa. Cela ugedele intambo kuBhutho. Maya, yini le ngake ngazenza ukuthi uyeke into eyigugu kanje kwena? Buhle ngeke uzu understand. Awu, naze nangincisha ke boy nice time. Angisashona nokuthi speech. Ngithule nje kanje ngempela. Uyazi ukuthini? Angithandi ke mina kuba ulomphathi wenu omusha onezimfihlo. Ngicela ukuthi nonke la namhlanje ningene ku Facebook beni. Content nizoyibona. Hawu, Butho, ngaphela ngithi mina nawe sivumele ukuthi ngeke uzikhiphe le video. Wenzani manje? Ngoba manje lokhu ngibangela isicephe yazi ukuthini ngivele ngenze manje le nto le. Send. Ngiyabona ukuthi angithandi. Akusho, uyafuna yini ngishada naye? Awu, sebezoshada. Mina kahle sengiyakutshela ngoba wena angifuni ukushada. Hayibo. Umayaya kade ujola nobuhle. Mayaya, hlukana nami kade ufuna ukujoyina intombazane. Sis. Ndoda, isikudingo salento yenzayo. Hayi kahle guys. Usalokhu nibabazisa into engekho. Konke umuntu unamalungelo okujola nobaba ufuna ukujola naye. Hawu. Ayimsasho ukuthi sihlekana nihlala nani noRoma noJuliet. Mayaya, ungenza nje. Uyazi ukuthi lo mshado ubuye igugu kanjani kimi? It's fine, Mayaya. Uma uNkulunkulu wami ngenzeni? Kushaqalinga! Okay. Sinomthetho omusha. Madoda nangisompiloshi, sompiloshi, we sompiloshi, we sompiloshi, sompiloshi ntanami, kade ngijahe ukuthi kuse fethu la lana-ke kunejokho kumele siyishaye kezwa. I was born ready. Khuluma. Sithini sibani? Wempilo yazi nginebhalisha ngamabhuzi la and ngiwabonile aka-robot lo walapha esitolo fethu screen. Yabona ke manje isona sikhathi. Yabo manje ulapha esitolo. Mengekho esitolo uyo-order. Uwabonephi lawo mabhuzi? Khuluma. Hayi bosompilo ungabona lapha eminyango wabeke lapha elangeni and futhi ngiyacabanga ukuthi ngathi ayanwa ngoba wabeke elangeni fethu. Silindeni-ke. Asihambeni siye khona. Hayi bompilo phela khumbula ukuthi uhamba nelady ngilinde. Hayi, nomuzi nesithunzi. Akuyona le nto ade ngicabanga. Nakho-ke Mpilo ungafuni lokho ebhizi sibanga ukuthi uba uzoshora amabhuzi yini manje? Hawu ngiyadlala. Ngeke ngihlulwe into elula kanje. Awuzwe siyakhaya. Ha. Sompiloshi phela mina. Dlala kanjalo. Ya. Amabhuzu azosebenza. Azosenzela imali. Ha, nomfana ushaya iskills nje. Hayi ngimfundise kahle uSompiloshi. Hayi nguthisha.